Mfana wami, if ngike ngezwa ukuthi wena ubonakale nokhethiwe, uma ngike ngezwa. Wasobha intombazane, qaphela intombazane. Khona intombazane nomuntu wesifazane. Intombazane igangile lengane. Eyintombazane ayindala. Nakho ukudla. Awusekhona nawe. Kanti asikho kwethu isidingo sokudla, akekho umuntu ozodla. Cela ungibusele ukudla ekhishini. So nje mama ukuthi awunayo imali, isho nje usawunayo imali. Uzohamba ngiyiphantela. Hawu, bonkosi, wangishiya manje ngikushiya ngedwa nengane igula kanjena. Usuyoze ubuye ebusuku njalo. Nakuthula. Nakuthula. Kwenza njani lo? Ah! Angizingeni. Nakuthula. Asibhekane neqiniso. Mina nawe siyazi ukuthi umoshile. Hayi, ngeke. Akukwazi ukuyenzeka manje, hayi ngalesi sikhathi. Hayi Khethiwe, hayi ngeke ngeke ngeke. Kuyophela phela manje isonto lokhu ngitshela ukuthi umatasa ubhizi kwathi abacima. Yini le ngakwenza? Phakamani, ngeke ngiphendule yonke imibuzo yakho phela. Wena futhi akugcine u-matric wakho uye kuyicaka ngami. Unyaka uyaphela. Aze ngeke ungitshele loo nto wena. Ngibe kade kubona wehlwenyana leli phara lapha agwalula ubonkosi. Ngabe uyangijolela Mkhethini? Mina Phakamani ngiyakujolela. Musungibangela i-stress ngento engekho. Khona la kumele ngiye khona sokusikhuluma. Khethiwe. Khethiwe. Bhuti, bhuti, Junior, usamka, samka, akasaphefumuli. Uma uyakhala. Hey, awukhulumi into engizwa. Usamkele kwenzakalani? Akasaphefumuli. Uthe angizolanda ugogo umenyezwa. Usamkele akaphefumuli. Asiphuthume phela. Gogo. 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 Yazi ubonkosi, bengalibanga ucingo ngempela casu ngizomthola mina. Kwaphela uyena udala yonke le mesi. Hayibo. Wasukuma kuthiwa khona. Izibonkosi lo ngalibamba ucingo ngazi ngempela inkinga yakhe ikephi. Ucabanga ukuthi mina ngizomtshela kanjani ngoba phela kumele azazi lezi zinto kade ungitshela zona. Ntombazane sho ubungabezwa ngempela. Funa ufunda ugeqa indlebe ukuze ukuzwa ukuzwa kwabantu abakhalayo la ngaphandle. Ubungabezwa ukuthi ingane kaMagobese le ncane kuthiwa ishonile. Hayibo, Dineo usukwenze njani? Usukwenza ungibiza ngegama Dineo. Hey hey, ubani ingane le encane yasemzini wakho? Usamukele. Yena kuthiwa akasekho. Uma ufuna ngikutshele ngesilungu ukuthi uzongixolela ngoba ngisazi. Hawu manje wajabula njengathi lento yenzekile yini? Ufuna ngenjani? Ngikhale. Suyajabula-ke? Hawu wena sina wakhamisa nje antuphi ugogo wakho. Futhi mina lobo mama bagcwele lapha endlini abangisizi ngalutho. Hawu kahle wehlisa umoya. Lokhu zenza umuntu osontayo usa-understand manje ukuthi izangoma ingeni la kushone khona ngaphandle uma ukuthi uzokwazi ukuthi ngisigeze. Oh, shuthi ugogo ugcine evukile vele. Ya uvukile ngicabanga ukuthi bekuyile moya yakhe nje engathini. Manje utshele mina kwenzekeni kahle kahle vele. Ah, ubuza mina mina bengike. Wena mgcine izivele zijabulile. Futhi-ke ngicabanga ukuthi kuzomele ngibhebezele ngene ebhamshela ngoba kunento ey'ncane fanele ngiyithenge. Ebhamshela. Sure. Eyi kuzomele siphuthume ndoda waphela nami manje ngiyobhala nawe yazi ngesikoleni. And ngicabanga ukuthi kuzomele sithinte ulwandle naye athi uzofaka isandla kancane. Lwandle. Hayibo. Uthi uyazi ukuthi mina nalo yashayisana. Futhi ngicabanga ukuthi akekho ngimbone ehamba ekuseni. Oh yeah, ubefikile kumina uzongitshela izolo. Manje, manje uma uthi awushayisani nolwandle, ushayisana noba? Ujabulile. Nenkinga phela ubaba wasamukela ngimboni kuze kube manje. Angazi ukuthi sixabene ngani naye. Kanti ungamsakhathazeka makhelwane. Ngibo ukuzwa nje ngale nkinga ekuvelele, angaba ngisapholisa amaseko. Ngivele ngathatha ucingo ngamazisa ngayo yonke lento. Engicabanga usendleleni nje kumanje sikhuluma. Hey, ngiyabonga kakhulu ke ntombi phela ngibe ngisamfonela emini olami ucingo ngalibambi. Angazi ukuthi kwenze njani. Kanti ukhululeke ntombazane, akuze kube khona okurongo okwenzayo. Nezichitho nje zabantu ziyakwenza lokho. Ubona abantu bengathandi ukukubona ujabule nomndeni wakho. Bangenza nami esifanayo nobaba kaZamani. Kodwa-ke ngihlezi ngisho ngithi hhayi ngeke beze belunge. Hayi, qinisile ke ntombi ngoba phela nami ugogo uManyuza ungitshelile ukuthi kunabantu laba ngidla iy'thende abafuna umuzi wami ubhidlike. Hawu. Ngakutshelile ukuthi ubani lo? Lutho ntombi angitshelanga. Nawe uyazazi-ke izangoma. Yini? Bahlangene nehlanye. Hawu. Yini bekumele ngenze njani? Angithi ubothi wena befuna ukukhuluma nami. Mina ngiselazi kuzo bengamele umtshela ukuthi umfonile ugwalo wamtshela ngendaba yesigameko. Hayi. Wabothi uthela isawoti esilandeni. Bekinamanga yini? Bekinamanga. Ntombi kayise, akulona icala lami ukuthi mina umphephetho ayibambe ezami iciko. Hey, unesibindi uzimbize nangomphephetho pho. Yini? Kwenze njani? Look, awukethiwe. Ngani ngisakwazi. Sokwazi kanjani ngoba phela wena usuhambela kude nje sithi nje waqeda i-matric. Wafika kabi-ke ngoba nami phela ngiyobhala. Hayi, mfethu, bengisamatasa ngizama ukuhlanganisa izinto kodwa hayi. Seyize sahlangana. Ngiyathemba unyaka ozayo ngingena e-varsity. Asemaningi nje impela amathuba. Thembe nawe lento oyoyibhala uzoyibhala ngokuyimisela ngoba ama-requirements asho phezulu e-varsity. Kodwa ngoba wakwazi ukwenza wena mngani mina ngizohlulwa yini ngempela? Hawu ubusuzwile ngento eyenzeke lapha kuNkosi? Ngizwile mfethu, ngiyaxakeka ngoba phela leya ngane ayikaze izibuye. Wena kuhamba kanjani-ke phasi kwakho Nkosi? Hayi, siyazama nje, sayiqhuba. Wena nophakamani kuhamba kanjani? Eh angazi kahle kahle angazi. Yena ngiyamthanda kodwa nje khona nje le nto le. Angazi mfethu ngithini. Hayi ngokhethiwe. Angitsheli nje ukuthi usufuna ukumali. Hhayi, musa nje ungihambela phambili. Ungayicabangi nje leyo nto akuyona nje into ecabangayo. Kuyoba kuhle. Hawu, baba umphephetho. Yeyi anginababa umphephetho ufuna ntwana lo. Cela ukushiya kancane. Hawu baba uma ngobe umakhelwane wami futhi uyazi nawe ukuthi Yeyi lalela wena wena nawe sazi kahle kamhlophe ukuthi wena awumthandi makasamukele futhi awunendaba naye. Lalela lana angifuni ukubona kula magceka umphephetho. Hawu bebe kanti okazi wangixolela. Lalela uzothi uma kukhona umuntu okuzwayo lana ukuthi ungibiza ngalo manyalo ungibiza ngawo futhi wena usakuyakhumbula ukuthi ngithola umuthi empahleni zakho. Uzothini uma ngabe mina akaze ngakuthanda vele? Yingoba wawungidlisile kulo muthi wakho. Hayi ke baba umphephethe nawe uyazi ukuthi Ye, unesifazane nendlela Ngithe lalela, phuma kulama phuma. Phuma. Hayibo. Uthethelele uGuitar Tarif. Eh? Hayi sos. Shot machinista. Ethu Tabi G. Elosi. Tarif. Media Tibo. Sazojive. Sazojiva nabantwana. Lwandle. Hamba kanjani? Kodwa ungabuza Khethile, futhi umzimba uyakutshela into ehambanga kahle. Wena uqhamuka khona. Hayi ngisabona bakuthula la kimi. Manje wena-ke kwenzakaleni vele ngoba phela ngeke ube bakutshele same time ukuthi indawo training. Mhlawumbe nalokho ngabe kube ngcono ngoba ke ngizokwazi ukuthi ngihambe kahle. Yabona uma ngithe ngiyafika lapha akukho ma-ofisi bengingedwa ngivele ngaphelelwa amandla. Hawu kanjani kanti wena ubungachumani nalabantu? Ya bengikhuluma nabo through i-email. Kodwa kongenze ngabona sekudlalwa ngathi lapha nabo 312 bakhiphe nama-form. Kodwa-ke ukuba desperate kungenza ngalahlekelwa kukhona ngokungekho. Sorry. Ngiyacabanga nje kuwena ukuthi inzima kanjani lento ekwenzakalayo. Kodwa-ke leze lakho ithuba. Yazi Khethiwe, ngize ngiyibuze ukuthi sikhona isidingo sokuthi sifunde. Umuntu akhiphe imali eningi oyigqulele emavasithi ethi uyafunda. Uma kusenzima ukuthola i-training, kuyoba njani uma sekufanele sithole umsebenzi? Yazi kunabantu abaningi la abanezinto ezinhle abangayideserve. Mhlawumbe kuvele kumele samukele ukuthi ukusebenza kanzima nokuyikhanda kubalulekile. Okubalulekile ukuthi wazi bani owazi bani. Ngiyakubona ukuthi usufuna ukulahla ithemba. Kwenze njani mfana? Wangigqolozela nje. Songoze ngibinde ukudla kwami. Baba ngingabuza. Into sakho yini manje? Uyindoda noma umuntu wesilisa? Qonda ukuthini manje mfana? Kukangazi kuzama ucingweni singakutholi. Kusukela usamukele gula kuze kubuye ashona. Sakuzama kodwa namanje uzofika manje ikhaza zasemini. Ngathi kushona ingane yami ekhona kube kushona ingane yakho oyizalayo. Hayi ke mfana, uyongitshela mase uqedile mfana. Yazi baba nginamahloni ukubiza ngobaba ngezenzo zakho. Khombisa okukhulu nje ungawukhathaleli umndeni wakho nokungabi nanhlonipho nawo. Kodwa manje uhlala la uzongathi eduze. Kuphele ngisho unyaka, kuphela unyaka wonke awufiki ekhaya. Awungitshele ke mfana. Ubuke ngesikhathi samukele shona. Indaba yasamukele ukushona samukele ngenapho lento esikhuluma. Konje besikhuluma ngani nje sikhuluma ngamadoda. Angewona amadoda. Abantu besilisa. Wena lokupharo yibona ukwenza indoda. Nokutshontsha imali kamama wakho ukwenza ukuthi uthatha imali kamama wakho uyobhema ngayo insangu ukwenza indoda. Lalela mfana wami ngikhuluma nawe uyacabanga ukuthi Awuyena mfana. Ungaphinde Ngiphendule. Ungibiza manje. Uyini mfana ngithanda.